Nginibingelele babukeli be-Select Africa TV. Igama lami ngokwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembu. Namhlanje silivakashela insizwa la eMtubatuba Town. Ngizoyithula kusukela nje manje, nizobe senibona insizwa. Ngithe ake ngifike ngizoyibheka, njengoba nazi-ke babukeli be-Select Africa TV, mina ngihleze nginiphathele izinto ezimnandi, izinto ezinhle. Mphako. Nkunzi yami, kuhamba kahle? Mfethu, kuyaphileka mfethu. Ahha. Ngibingelele ababukeli emakhaya. Nina besilo. Yimi lo. Awu madoda. Ha, sesifikile-ke babukeli be-Select Africa TV. Ngithe ngizoyibheka insizwa la. Umphako. Yebo mfethu. Insizwa, insizwa edume kakhulu lapha. Hey, insizwa edume kakhulu lapha kumaskandi, insizwa edume kakhulu ezweni lilonke. Ubani umphako? Ngibonge mfethu nje ukusuka lapho usuka khona ukuthi uzuzongibheka ezweni lobabamkhulu. Uqala nje mawulapha eMtubatuba, usezweni lakithi. Izwe lakaMkhwanazi leli lakithi lo babamkhulu. Kodwa ke ngeke ngigxile kakhulu ke kulokho. Uma ukhuluma ngomphako, ukhuluma ngomfana nje oyiphumela emakhaya, lapho engakhulela khona ke kuseMelmoth, esizweni saseNtembeni, ngaze ngazofika lapha ke ekhaya kithi ke kwaMkhwanazi. EMelmoth isekhaya komama. Yebo. Insizwa mfowethu abayazi kakhulu kumaskandi. Insizwa okuyimbongi kaMthandeni, insizwa esebe esidume kakhulu. Insizwa ubani igama layo kahle kahle, ngoba sesiyazi ngomphako nje ekhaya, ngoba phela kwekhaya ungathola ukuthi abakwazi ngomphako? Ah mfowethu, leli likamphako kahle kahle igama lami nje ngundoda kayihleka. Ungahleki ngoba bona uba ngihleka mina ngiveza ifaca bese uyahleka wena. Kungcono ukuhleka intombi. Ngundoda kayihleko leli likamphako nje, ngilithole ngothando enganginalo ngomalume uma ngabe beyeGoli. Yabona omalume, ngikhule mina besebenza eGoli, bengithanda kakhulu ukubalandela, yabo, njalo uma mase bephuma behamba ekhaya bethi baye eGoli, nami ngibakhalele, kwaze kwathiwa ke, wathi ugogo, "Hayi, umphako insizwa ziye eGoli." Oh madoda. Hayi ukuthi ngangithanda umphako, cha. Yabona, ngoba namhlanje sengumphako wesizwe sikaMaskandi, sengisebenza nenye insizwa lapha uMthandeni, umfo waphusa kwenyathi, ubhovu odla amabhansi, walokothe emabhida, kwahlehla amalasti, wabohla umchilo wendoda, wabohla umkhaba wendoda emchilo uchilo ngobuso. Awu madoda. Awuyaphi emabhida nomakalabha? Awu madoda, usuka. Hayi, angime lapha. Insizwa bafethu, babukele emakhaya, ngifikile, ngila eMtubatuba bafethu, ngiyiphethe insizwa. Mphako, uyathandwa mfethu. Izwe seliyakukhothamela. Kakhulu. Angazi noma nginamanga Mangabe yini. Mangabe uselapho nje othandweni, mangabe umuntu ozala ebukhosini, ugcina futhi usunezinto ozenzayo zikunika ubukhosi futhi ngelinye isayidi. Yabo, ngiyinkosi ke mina, inkosi yeyimbongi. Ngiyinkosi nje, hayi hayi, osonkondlo yeyimbongi nje.